Ezindaweni eziphakeme kakhulu uma ngikhuluma abangiphazamisi ngisho nabelungu abamhlophe bayathula angijwayela neze nkosikazi ukuthi la ngikhuluma ngilonke ngiphazanyiswa kodwa ke ngiyabona ukuthi mhlawumbe kwenziwa ukuthi abantu basemaphandleni bakayijwayeli inkambiso yempucuko yeyeni waze wasikholisa Themba wasilethela isicwicwi ingabe kuphi wayise kaThemba ukuzongibonisa umhlola ophenye nkosikazi isiqoko sami Osibheke lase sinjalo uthule lasemaphandleni nenqola yakwakho. Lesi siqoko nkosikazi awukwazi usibone nawe sibheke. Bheka. Look, bheka awusazi isiqoko kwazi usibone. Ngakhokha ompondo abahlanu phansi ngalesiqoko nkosikazi. Yes. Ompondo abahlanu. Akhona yedwa naso lapha. Ngineqiniso lalokho ngisho nabelungu balapha impela mabekhona. Yes. £5 cash. Opeka lezi ngubo zami ke. Opeka leli bhlukwe lami liselinjalo. Yalibona nkosikazi? Yalibona? Malini ngayikhokhela lezi ngubo salwazi? Ngitshela nkosikazi malini? You tell me. Yimihlola kadade yini le? Unani kanti lo mfakazi kaNdebeningi? Uwiswa umuntu lokhu uzuwele. Wenzani nje impela? Ungihlolelani nje? Wenzani ukungigilela izigi lilanga libalele? Themba! Leyo mpahla ayishisa uyapi? Uyishisa leyo mpahla cabanga ukuthi lo mfakazi angabuya ngene kulo wami umuzi. Ngavuka ngifile. Hayi kulo wami umuzi. Mthuthe ngalo ibhokisi lelo ngoba phela kuyikalishi ibhokisi. Mthuthe ngalo. Umbukise eTside lapho evela khona. Ngeke angene nje kulo muzi wami. Ngibona ukuganyelwa abafakazi mina imihlola yini le? Pho mama sengiyomhambisa noba bengasambonanga yini. Uyihlo uzobona ukuthini? Uyihlo uzobona ukuthini ngiyabuza. Mthuthe ngalo lelo bhokisi. Akahlale lapho phandle ke nalo mithwadlana yakhe. Athi ngambona uyihlo umhambise. Akalokuthi nje angene kulo wami umuzi. Kahle kumvukela ngolaka nkosikazi. Mina ngelwi nawe. Noma sengixasha sengize ngangena nje mabaleni akho. Bengingakalwi mina nkosikazi. Bengisakutshela nje ngikubonisa ukuthi ngilimela kanjani. Ngikutshela nangesikhundla sami esiphakeme. Ngoba phela awunakungazi nkosikazi uma ngingazange ngichasise kahle ukuthi ngingubani nebanga lami. Lapho nginandebani namabanga akho. Ungenisa Themba. Asazi ke ukuthi sizohlala phela sesicicicwe. Ngoba phela thina singabantu abampofu. Asinazo izimoto, sihamba ngamabhokisi. Asina qogo zopondwa abahlanu. Futhi bengingazi besingazi nje impela nokuthi sizelwa ngumlungu. Ukube besingasoza samvumela lo mfokazi kuba azofikela lapha. Futhi ukuthi angimqoshe. Nkosikazi, ungakhathazeki ukuthi ngizohlala phi? Cha, ungakhathazeki nempela. Ngizohlala nje khona la nkosikazi. No problem. Phela nkosikazi, ubukhulu yibo kanye lobo bokuthi umuntu akwazi ukuzehlisa. Yes, yibo lobo absolute. Kodwa ke nkosikazi akusho ukuthi nje mawukutshela ngami nje ingoba ngiyazikhokhomeza ngiyasiphakamisa. No, ngoba ngiyathola ukuthi lapha olimini lwakho nkosikazi wena ubona sengathi ngumuntu oziphakamisayo ozikhokhomezayo. No, you are wrong nkosikazi. Angiziphakamisi ngoba vele ngiphakeme. Nakho ke singaxatshaniswa iloko nkosikazi. The thing is bengikutshela nje ngami ngikuchazela ngamabanga ami nangesikhundla sami njengomuntu ongamazi uqabukayo umbona. Nkosikazi ke ngingagcizelela nje ngithi uyabona lapho ngivela khona bangakutshela ngiqinisile abelungu abakhulu kakhulu mabengibhalela abalenzi nenze iphutha lokushiya elesikwaya umfake igama lami. Ungenisa Themba. Yiseka Themba wenzile ufike ukuzobona le mfambatheka silethele uThemba. Inzamatheka kanti osongibingelela ngayo. Yalo muntu oze naye uThemba. UThemba usebuyile? Ubuye naye. Okhuluma kahle wena uthini ufuna ukuthini kimi?
kanti awuzukuzibonela yini isakathemba ngithi uThemba usilayile usibele ngisho nensambatheka usho ukuthini makhuluma kanjalo angisho lutho baba kodwa nje uzafika uyibonele nawe kodwa uyamazi lo muntu okhuluma ngaye wena lo muntu okhuluma ngaye ukuthi uyinsambatheka umuntu omkhulu kakhulu lo muntu isakathemba ungaze utshele mina ngobukhulu bale ndoda ngani solokhu ifikile le ndoda nje ingibalisela ngobukhulu bayo usho ukuthini mawuthi kubalisela ngobukhulu bayo ngimdala mangingaka habe hayibo musulokhu babazi into engaqedi khuluma ngizwe ukuthi ufuna ukuthini ngithi lo mfokazi uwe ekalishini uthini ngithi uwe ekalishini ikalishi uthi ibhokisi inqola kusho sona lesicicci lesi sasisesikwaya pho yini ehlekisayo lapho mawundebe nkulewe ekalishini uThemba angakwenza kanjani ukuthi umuntu omkhulu kangaka umuntu omkhulu njengendebe enkulu uphi yena ngifuna ukumbona njengamanje akalimalanga kakhulu yeyeni ntombi kaMphemba na ukhulumisa njengawe nje uqhalambise ubukhulu bakhe uthi umuntu omkhulu vele mkhulu isekathemba usumgolozela kanjena nje usumazelaphi lo mfokazi ingani uwe lona obuthi lo mfokazi awumazi usufike wafuna imbono le emasemini ingani incwadi yakhe ifike kithi sihlele etafuleni udla awuzange usho ukuthi kanti lo mfokazi uyamazi ubungasho ngani ubani othe uyamazi kanti uthini khona manje angithi uwe lo unesiqiniseko ngobukhulu bakhe ungakusho kanjani kanti awumazi mina ngikuthathele encwadini leyo ayevela kade eyibhalile yena kanti usazokuzwa nokunye-ke ubeke wakutshela ukuthi abelungu babembhalela abakulibala ukuthi sikwaya emva kwegama lakhe ya bese nixoxani-ke mase kufika lapho ingani ngokutshelile ngathi lo mfokazi uwe undebeningi loyo uwe ekalishini sengizwile indaba yekalishi qhubekela phambili ngifuna ukuzwa mina ukuthi undebenkulu wenze njani akalazi ikalishi undebenkulu akalazi isicicisi sasedolobheni futhi ukhala sililo singapheli sokuthi ukube bekazi kuzofika afakwe ebhokisini ngabuze ngemoto yakhe sesikuzwile lokho kwamakalishi mina ngifuna nje ukubona yena undebenkulu uqobo lwakhe lo esenimuyise nina ngaphambi kokuba mina ngimbone chabo undebenkulu akalazi ikalishi uyaliqabuka vela akalazi ikalishi angithi umuntu ovela le endaweni ezinkulu zakomgungundlovu endaweni zabelungu abantu abaphakeme kakhulu abahamba ngemoto naye usho njalo vele yes mkhulu lo undebenkulu suka lapha isekathemba musu kungihlekisa wena usukhulumisa njengaye nje undebenkulu hawu futhi le ndoda ngeke nje impela azayiqeda inkulumo yakhe angakasifaki isingizwe usuke engakakhulumi neze ukusho ngani lokho ingani nawe isekathemba usuthi yes angithi singisi lokho ngathi ngabe umbonile ngenkathi evula phakathi bokuthi akaqhume ukuthukuthele uthi uyiswe yini izinyo leli lona beliloko liqhaqhazela nje emlonyeni uthi umbonile nje ngenkathi esethi yes for sure absolutely yasizwa kingani lingisa yena undebenkulu nina ingane angifuni ukuthi nithelele isihambile sethu esikhulu kangaka mani niyangisi ngithini ngizonishaya cha baba azange sihleke phambi kwakhe ikhathi ihleka manje yabona akuphela ukuthi nya angifuni mina ukuthi nikhulume izinto ezinjengalezi phambi kwezihambiselo lethu ezinkulu kangaka kanti umthethweni benifuniswana esikoleni nifundisa wona lokho angifuni ukuzwa leyo ngibonise ikamela lakhe lokulala ngase ngibeka nempahla zakhe khona ngiyathemba ukuthi usekameleni lokuphumula njengamanje sathi ungena ngenxa sawubona mnumzane yebo mnumzane ngakubona mnumzane Ndebenkulu impela yimi lowo ngabe ngibingelele mkhwanazi yimo umnikazi waleli khaya yimini impela umkhwanazi mnumzane ehlala phansi yebo mnumzane wami sengizwa nendaba enkulu lapha mnumzane ukuthi ucishe uvelelwe ingozi impela wacishwa limala kabi kuyiqiniso lokho mkhwanazi lo kutshele lokho ube kutshela iqiniso yes kunjalo mnumzane lapha izinto ungayijwayele kahle phela nina ngiyazi ukuthi nivela le komgungundlovu emadolobheni amakhulu
awubheke manje ke siyazi futhi ukuthi nijwayele izinto ezifana neemoto izinto ezinomfonomfo eyayiphatha kahle igazi. Mkhwanazi kumnandi ukukhuluma nomuntu njengawe nomqondo ohluzekile ngoba uyashesha ukuzibona izinto ubheke nje angakasho lutho mina kuwena kodwa usuhle wazibonela nje ukuthi mina ngumuntu wasemadolobheni amakhulu ungawejwayela amakalishi ngoba phela siwasebenzisi khona. Yes, kumnandi impela lokho mkhwanazi. That's very nice indeed. Kuyabonga lokho mnumzana. Ake sithi ukushaya umoya kancane mnumzana. Ke sithi ukushaya umoya. Ndande benkulu phela thina lapha emaplazini amakalishi izona moto zethu. Ngiyabona mkhwanazi. Ngiyabona impela. Yes, ngiyabona. Mkhwanazi phela kufanele niqaphele ningenzi izinto ezonilethela amacala nengozi. Amacala engozi? Yes. Njengami nje mkhwanazi angilazi ikalishi. Angikaze ngiligibele nanini empilweni yami ikalishi. Cha, no, angikaze. Eke sithi ke mkhwanazi ke ngiyakuvakashela. Wena mkhwanazi usuku nginikeza ikalishi. Uthi angiligibele. Mina ngingalazi ikalishi bese ngenza into engafanele ekalishini. Bese ngiyalimala. Mkhwanazi kuye kubeka njena ke. Uma ngabe ke ikalishi kungelakho lishayelwa nguwe. Mina ngizoya emthethweni. Ngizwa kahle mnumzana. Ngizwa kahle impela ke lapho. Mkhwanazi ngilimalelwe impahla. Ibhloko lami lilimele. Iyembe lami lilimele. Ibhantshi lami lilimele mkhwanazi. Kanti nesiqoko sami mkhwanazi silimele. Mkhwanazi lesi siqoko sami ngithanda ukutshela ukuthi ngasikhokhela imali enkulu kabi. Ompondo abahlanu 5 pound. Angazi ke mkhwanazi ukuthi ngizothi ningi ngalezi impahla zami ezinye zingilimalele. Yes, ngazi. Bengisakutshela ke nje mkhwanazi ngempahla. Kosamina mkhwanazi ngilimele. Futhi ngaloko ngizofuna ukukhokhelwa mkhwanazi. Uma ngabe ke umuntu ekhokhelwa ke mkhwanazi kuye ngokuthi lo muntu ubaluleke kangakanani. Ngingakutshela ke mkhwanazi ukuthi mina njengoba ngibona ngila akukho noyedwa umlungu othi mengibhalela angasho ukuthi ngiyisikwaya. Hawu. Isikwaya ngabe yini ke kodwa mnumzana? Mkhwanazi ngeke kube lula ukukuchazela kahle. Kodwa ngakutshela nje mkhwanazi ukuthi ke abelungu abaphambili kuphela ababizwa ngezikwaya. Ngeke nje uthola umlungwana omncane bembiza ngesikwaya. Oh no. Cha, ngeke mkhwanazi. Uyabona mkhwanazi ke unkosikazi wakho ngeke ngathi ngiyamtshela ngalolu daba watshengisa kungangishaya indiva mkhwanazi. Yes. Watshengisa kungangishaya indiva okukhulu mkhwanazi. Okusempeleni mkhwanazi uma ngingafaka icala ngokuwiswa kwami ekalishini uyazi nje ukuthi ngingasidla ngesiqede nya isibaya sakho. Yes mkhwanazi ngingasibhuqa nya. Kodwa ke mkhwanazi mina ngisiyena umuntu njalo. Noma ke kunjalo ke kodwa mangikubeke ngokusobala mkhwanazi ukuthi unkosikazi wakho wacisha wenza inhliziyo yami yaba nehlule mkhwanazi. Wenza ihlaya elikhulu ngami mkhwanazi. Ehlekisa ngami mkhwanazi. Yes, ehlekisa ngami mkhwanazi. Etshengisa kukhulu ukungezwelani nami nokungivelele. Yes mkhwanazi. Okusempeleni mkhwanazi ngeke ngacabanga ukuthi ke
sifake phambili emthethweni nimfundise ukuthi uhanjwa kanjani lapha emhlabeni. Ngoba umuntu wesifazane Mkhwanazi ngumuntu wesifazane, ngicabangile ukuthi-ke nakho ubuthuntu nje bamqondo wabantu besifazane obenza ukuba bangakwazi ukuqikelela ukuqaphela ingozi. Kunjalo futhi lapho ngivumelana nawe impela. Mkhwanazi, ngiyabazi abantu besifazane. Oh yes, ngiyabazi Mkhwanazi. Abafani nathi madoda. Umqondo wabo awuhlahlubile njengowethu madoda. Kuze kube ngcono bona impela basemalokishini emadolobheni Mkhwanazi. Uyabona laba basemaphandleni bayingozi impela Mkhwanazi. Bayingozi, yes. Bayingozi. Bangadonsela indoda ogibeni nasengozini enkulu bengaboni Mkhwanazi. Lapho kona uqinisile impela. Kwenza kona nje ukungazi. Uyabona nina nihlala emadolobheni ngabantu bomthetho futhi niyawazi. Niwazi nje. Niyazi futhi nokuthi umuntu mayewe ekalishini ngase usukele uye enkantolo uthola igunya lokuthi uyokhokhelwa imali. Uyabona mawufuna ukuthi eqiniso njengoba thina silapha. Sesa wasatiklizeka kaninginingi amakalishini. Kodwa ngishini ngibilishi asikaze sithi. Phela Mkhwanazi, emadolobheni umthetho ukudla kwethu. Ngeke ulunge impela uma ungawazi umthetho. Cha, ngeke ulunge. Uyabona Mkhwanazi, mina akukho noyedwa umuntu noma umlungu ongadlalela kumina. Ngoba umthetho ngowazi kahle. Ngemiqingo yezincwadi zomthetho Mkhwanazi. Konje wena Mkhwanazi wagcina phi ngemfundo? Mfowethu amfundanga lutho. Njengoba wazi-ke sasiqhuqhuluza khona la emakhaya. Kwabonakala ukuthi-ke siphelelwa amandla. Lokho kwenza ukuthi kuphele ufuqufuqu nogqozi nomdlando okuphela phambili. Sabe sesigcina la kwa-stand for. Mkhwanazi, ungizwa ngibuza nje. Bengithi ngifuna ukunikeza amagama alezi zincwadi. Khona zihambe uyazithenga. Kodwa-ke sengibonile ukuthi-ke asikho isidingo. Nginazo-ke lezi ncwadi. Bonke futhi bangihlonipha. Esinye futhi isizathu lesi esenza ukuthi bangibize ngesikwaya. Ungaze ucabanga-ke wena ukuthi indebe enkulu uyaziqayisa, indebe enkulu uyazithuphumeza. Kanti cha, ngikude kakhulu kunalokho. Kuphela nje bengizama ukukutshela amaqiniso engaziyo ukuthi abantu abaningi basemaphandleni abawazi. Yes. Kanti-ke futhi akunginamisanga neze uma ngibona unkosikazi wala ekhaya sengathi akazi ukuthi ukhuluma nabani. Kodwa-ke wena sengibonile ukuthi indoda iyahlukile. Indoda enomqondo ohluzile esheshayo ukubona izinto. Sengiyaxola. Angisazokwenza lutho ngalokho. Abantu besifazane nabo hayi khona. Kodwa-ke nokho mnumzane ngiyathokoza kakhulu. Ngoba sengiyabona ukuthi sokushintshile. Open your one pounds, 5 pounds cash I put down. Mama Shwane. Kwenza njani la? Kanti ngifuye inhlanya ngempela lapha emzini wami? Ngiyabuza. Mina ngale ngivula umlilo. Nina ngapha ekishini niyaganga nibala ukuganga la ekishini. Nawe nkosikazi ngikuthembele ungidela kangaka. Ungavela usuke nje ulekelela ingane. Ulekelela ingane ukuthi zidla nabantu abakhulu. Kodwa yiseka Themba, ungaze ungena usuyindlondo la. Usufuna ukuqhomozela wonke umuntu ngoba kutheni? Ukhila mhlola muntu. Ziganye kanjani ingane ngabantu abakhulu? Uyabuza khona kungibuza. Ungangibuza lokho mina? Isibawo sami sicishe saphela. Wenzani uThemba manje nje? Wenzani? Mayilingisa elingisa undebe enkulu. Yiseka Themba. Imihlola yani. Yeyembo. Nayi ngulubi nonela. Ukhona yena umuntu ongalingiswa. Ingani nenkosi yalingiswa. Inkosi yalingiswa.
uthi inkosi elingisa wawulingisa ungangubani inkosi wawungangubani ulingisa inkosi ngiyakubuza uyafuna ngikutshela mina ngifuna ukukhuluma futhi angifuni ukuzwa ngenkosi leyo mina ngikhuluma ngoNdebenkulu uyangizwa uNdebenkulu lo nina lo wena uqobula kathi ungitshela ngayo ewe kalishini wangitshela ukuthi ukusuka nokuhlala kokuwa kwakhe manje kodwa wazongitshela ukuthi uyahlanya kodwa ungenwe yini nje nempela uthi ngenwe yini ngingenwe yini makwenze njani ubuza abantu lokho uthi ungenwe yini awubathi ngenwe yini nina nifuna ukungishiya ngigxaza amanzi njengencubo nawe mantulu umdala kangaka nje umdala ungaka awunendaba uNdebenkulu uyawa nje into ongayikhathalela ngalutho leyo namanje uyazi abakithi bangithanda ngoba ngibuye ngawo uzokhumula la ngizokujaha ukukhumula ukukhumula inkomo ngoba kanti ngizogula lo mlilo ngoba selowena nengane zakho niyazi ukuthi uNdebenkulu bethi ukuthela evutha umlilo uNdebenkulu bethi ukuthela ethela ngamanzi ethi ukuthela ebili uNdebenkulu ngendaba yempahla zakhe lezayilimele ethi ukuthela uNdebenkulu manje nisho ukuthi futhi ungidonse mina wangidonsa ngendlebe uyangizwa engitshela uNdebenkulu ukuthi kube bethanda ngabe ungenele emthethweni isibasa sama ushaya asidle kanjani isibasa Themba uyangizwa ngithini kuwe ngithi thushu unawona umlonyana wena ukukhuluma kanti wena ungidonsela amanzi ngomsana konje mina ngijala Themba ngoba usenafunda amapolishi nafunda kakhulu bese nibona ngikhuluma noma yini into eniyithandayo nangi nonyoko uyagigitheka ugigitheka esikhundleni sokuthi ngabe uyankhuza awubheka manje ngisele ngethu siphela sithi ngiyashibasa asazi-ke baba awazi ukuthini yinja wena ungayazi ngifuna ukwazi ukuthi yini lo ungayazi nkosikazi wami yini ungayazi ngoba uNdebenkulu ungitshelile mina wangitshela kahle ngendaba yenu ukuthi abafazi basemaphandleni banjani imoto yabafazi ihamba kancane lezo njengesona ihamba kancane yenzeka manje ayikho into engayikhuluma nawe wena obheka kumuntu okuhamba ovela nekomgumuntu yena osengitshela akela qamba manga uNdebenkulu mkhulu uNdebenkulu ungitshele kahle ngezwe kahle mina endlebeni inkosi awuphilile wena Iseka Themba ungaliphinda uliqinise igama lokuthi ngiyahlanya usuphinda amagama lomfokazi uyazizwa ukuthi uthini mina baba thula wena thula ukuthi angifuni umuntu uthi nkente miyeke umntana amakhulume ngabe imihlola ngavuka ngifile ukuthi abantwana bami sebezothulisa ngabafokazi bokuhamba hawu mina ngikutshele Iseka Themba ngakushiyana lo ndibelingi wakho ulingisa abantwana bami ngempama into bungasayenzi futhi ngakushiya ngiyakutshela impela ngakushiya ungabi indaba zalutho nina madoda konje ninjalo nikududa ukuthontshela nokuhlonishwa umuntu esenimphathisa okwezibi wenkosikazi mina ngithi nokuthi ngithi ngikhuluma nengane bezingena lapho singiphendule kuphela uyangizwa ngithi ngalokho usho ukuthini mawuthi uyakuphazamisa ungazali ngilalele nokuthi uthini kanti uThemba useyingane yini useyingane ekhasayo ngabe imihlola ukuthi sizothuliswa umfokazi ukuhamba khuluma wena Themba sekukhona kumina ungayikholwa yonke lento yalomuntu ufanele wena uthi awuyikholwa yonke lento ngilalela umpetheke mina yiwo lo mpethe ufana ngilalela ufanele uqenda uyikholwa ikhanda lakho lihlaza Themba mfana kanyoko nanga ngimfihla lihlaza ikhanda lakho lihlaza mntanami uyangizwa indaba ukuthi ufanele ba yini nikhuluma angazi nje wazi ukuthini mawungazi kuthula manje ungakhuluma vele usathi uthula mawungazi yini Iseka Themba ukwenqaba ingane ikhuluma khuluma wena Themba ngithi sekukhona into engangigculisi lapha kuNdebenkulu ufanele Themba ukhulume kanjalo uyangizwa ngoba ikhanda lakho wena lihlaza bese ngithi usukhulile kanti ukhula ngamlanza njengenkukhu ngikuthuma station wena ngithi hamba olanda uNdebenkulu wena uyamwisa kalishini baba lo muntu uzwele kalishini ngithi thula Themba uyangizwa uqophisana nobani amazwi wena ngiyabuza uqophisana nobani ngamazwi uthixo unyawo lokukhweza phezu ekhanda lami ufuna kudliwa inkomo zami ngalobulima benu wazi wasimlalo mfokazi ukuzophemba uthule emzini wami konje kuthiwa uyisikwaya mantuli ngithi kuwe ngisakulindele lokho asithi isiphosiso lapho uma yithi uyisikwaya siphi isiphosiso ngoba uyasho naye ukuthi abelungu abakhuluma bembhalela bakushilo lapho manje siphi isiphosiso kulokho ngiyabuza cha baba ukuthi isikwaya kusho lutho nami bangangibhalela nje bathi ngiyisikwaya Themba kanti wenza zonke lezi zinto ngoba uthi uyisikwaya wena ikhanda lakho lihlaza wena mfana kudala ngakubona ikhanda lakho lifana kanyoko uwisa uNdebenkulu nje ngoba wena uthi uyisikwaya nawe sikhona isikwaya sinje mantuli
manje angifuni ukukhuluma le ndaba ngifuna ukuyizwa manje ngizosona kambuthi ingozi noma kanjani Mkhonazi bengithi ngize kuwena bengithi ngizoboleka iphepha Mkhonazi ngizoba nakusengiqedile ukugqoka yes Mkhonazi ngiyaxolisa please ngixolele mangabe ngiphazamisile yiko nje ukuthi bengizoboleka iphepha ngabe ngilithengile Mkhonazi eDundee kodwa ke eDundee sidlule sekuvaliwe ungixolele impela Mkhonazi mangiphazamisile Mnumzane yebo anginalo iphepha mina lamphepha lozofika ngomsombuluko ngiyabona Mkhonazi phela ke iphepha into yethu thina abantu baseDondwe Mkhonazi ungangicabangeli kabi impela yikho nje ukuthi ke Mkhonazi ngicela ukuba ukholwe lokho ngokushoyo ukuthi bengizoboleka iphepha umthetho wami kodwa ngaphambi kokuba ngiqonqoze kuvule kumnyango nami Mkhonazi ayingiphathi neze kahle indaba yokuthi kuvule kumnyango ngimile khona lapha emnyango cha no ayingiphathi kahle neze Mkhonazi ngoba izosuke ihumusheke lento ngokuthi mina ngiwumuntu omkhulu kangaka kade ngame ingenyama emzini wakho Mkhonazi cha ngiphatha impela leyo nto Mkhonazi angisoze ngayenza phinde Mkhonazi angisoze ngayenza engifanele leyo nto into engenziwa abantu abaphansi kakhulu Mkhonazi yes abantu abaphansi kakhulu Kodwa ngempela mina mama ngiyibone lento ethuthelisa ubaba kangaka. Kanti phinde mntanami mina iyangikhanyela lento uyihlo uthukutheliswa ukuthi isibaya sakhe sicishe sadliwa futhi uthi lokho kucishe kwenzeka ngenxa yami Angiyiqondi mina lento. Usevele waguquka nje. uyihlo uthi lo mfokazi ubezoya enkantolo ngokuwa kwakhe eKalishini asiqede sonke isibaya Hayi. Kodwa ubaba yikho lokho kumthukuthelisayo uyazi nawe ukuthi uyihlo uzithanda kanjani inkomo zakhe futhi nathi ngakweshwama kodwa ubaba yena akabonile. Uyabona Themba uyihlo akathukutheliswa ukuthi lo mfokazi umthukile lokho kuyinto encane uthukutheliswa ukuthi isibaya sakhe sicishe sadliwa into ayicabanga nje isibaya sakhe Angikholwa mina mama lento. Uthi ngathi umuntu eziwele nje eKalishini ebesethi uzodla isibaya sonke. Kungasho nakhona ukuthi uwiswe ngumuntu eziwele nje yena ngokwakhe. Nami ngiyamvumela uThoba. Futhi nalento yakhe yokuqhakambisa ukwaya bakhe ayingigculisi neze. kusizani kungakholwa kwini bantwana ngoba uyihlo uyikholwa yonke lento ekhulunywa lo mfokazi futhi eke wanizwa nje nikhuluma kanje amakuthi ubomvu nani niyazibonela ukuthi itshe ligaya ngomunye umhlathi manje Asazi mama. Mina bengingazi kusekhona abantu asebengabelunga loluhlobo abangasalazi ngisho neKalishi lodwa leli. Ingani bakhona abelunga abasawagibela amakalishi. Hayi undebe enkulu lona nezakhe nje naye. Konje mama benithi lo mfokazi uzokwenzani lapha? nazi ngani mntanami lokho encwadini yakhe uthe nje ufuna ukubanjwa umhlangano wamadoda uthi ufuna ukulethela abantu basenyanyado usizo Usizo ngani? ngale kwalokho angazi lutho futhi ngiyazisola nje ukuthi nivumelene ukuba fikele kwami lo mfokazi uthi ngimxoshe manje Chabo mama, lokho ngeze kwaba kuhle neze. Themba akazange akutshele wena ukuthi uzokwenzani la Chabo. Besingaxoxa kanjani lokhu besambe silwa yonke indlela le. Ecasulwe phela ukuthi ugijeliswe enqoleni ebhokisini. Hayi futhi angikaze ngimbone mina umuntu odelela kangaka. Uthi khona lento yakhe yokusiza abantu. Umuntu ozicabangela kangaka usithatha phi isikhathi sokucabangela abanye. nazi ngani lokho ngikutshela into ayibhalile encwadini yakhe futhi angazi ukuthi abantu bebaningi kangaka lapha enyanyatho ukuthi aqoke thina sodwa ngoba kutheni umuntu ongahla sitshela into eqondile kuyihlo ngoba mhlawumbe yena uzomchasisela Uthi kambe mama khona esawuthola kubaba. Lokhu sevuka indlolo. Akusekho lutho asengicabanga manje ngaphandle kwesibaya sakhe sicishe sadlula. futhi angazi ukuthi uyihlongelwe yini ukuthi avume umuntu azongethuka emzini wami
asho nokusho ukuthi ufakazela iqiniso kwisithathe eside yenelazi. Hayi, futhi ubaba yena akufuni nje ukuzwa neze ngalo Ndebenkulu wakhe. Hayi, futhi akusho nokuthi akafuni ukuzwa. Uyihlo uyikhonze kakhulu impahla yakhe. Futhi lolu thando lwakhe lemfuyo uzokumkhala kathisela. Uthi umbonile nje ukuthi ubethukuthela ngenkathi ekhuluma ngesibaya sakhe. Kodwa mama ningathini ubaba ethe qhamuka lapha abesethi akubanjwe imvu kuhlatshiswa uNdebenkulu? Khuluma sengathi uyadlala nje Thoko. Angakwenza lokho. Efuna ukuthi asindise imfuyo yakhe. Futhi mina kunyeza kwangimangalisa lokho. Themba mntanami, phuthuma. Ngathi kukhona okuzwa yinja. Mhlawumbe sekuye njalo uMashezi. Yabona seniphuzile dad, sanibonani bantwana. Kanti phinda wephuzile. Ninjani kodwa? Yaphila dad ninjani? Awu. Lokhu bukeka sengathi aweleme. Isambeli sakho sifikile. Siyaphila dad, ngaphandle kwale ntsambatheke ekhambisa kwami. Uthini phela lo? Hawu dad. Sifikele. Uyamazi umlungu? Yeheni bo. Kanti ngumlungu. Ingamthenga uNdebe. Konje uthenga uNdebe bani? Nguye uNdebe loyo. Kodwa uthe uvula nje umlomo. Uqhumisa ingisi. Absolute. Das cost. Taka delele nje. Qhuba intwana ngewisa. Ungakhuluma ihlazo wena Mantuli. Efika nje usedelele bani? Thula wena. Mina ngizoza nendaba. Phela sithuma uThembe station ukuthi amlande. Kodwa ngingenwe yini nje nempela ukuba ngihleka umuntu ecishe wafa? Bekwaba ngcono kona kube befile. Hayibo Mantuli. Usukusho njalo wena. Uthi uyazizwa nje ukuthi uthini? Ngizizwa kahle impela. Futhi akungicika du ukuthi uyisakathe ukula konke lokushuwe lo mfokazi. Ayisuka dad. Akwazi kwafana neze noyisekaThemba lokho. Nami ngivumelana nawe. Akufani naye neze kodwa ngithi kunjengoba ngitshele nje. Dad nazo navelelwe yabo. Futhi okunje mina bengasafuni ukuthi nje angigene endlini yami. Themba lowo. Kodwa kungathini ukwenza into efana naleyo Mantuli? Usebenzele uThemba. Kanti usinendodana Mantuli. Isho phela ukuthi sizokwenzani nelanga liyahamba Ntuli. Izinto zethu zayizolo zilungile. Angazi. Ngiyozibonela nazi yalapha. Hawu. Kanti wena usuzithela ngaqandayo yini? Ngabe ngonakele nje impela ngeke ngaphatha kahle umfokazi. Mina uyazi ukuthi bengingeke ngisuke nje ngidlale nawe. Nawe ngufakazi waloko. Yebo Ntuli. Manje ngisekho ke lapho. Sisebenze kahle nawe ilanga lonke izolo. Bengazi nami ukuthi kanti kufike intsambatheke njena. Yebo ke dad, pho-ke uma kungaseze kwenziwa lutho. Nami angihambi. Ke ngiyobona imisebenzi yami ekhaya ethenini. Kahle Mashezi sasemnika namashidi akho Thoko. Hayibo Mantuli. Kanti unani wena? Umuntu okuhamba lona uzomlalisa ngani? Ngawa amashidi kaFlower nathi silala ngawo. Thoko, amashidi kaFlower. Cha, ngalilokothi wena Thoko. Ayikho lento eshiwo ngunyoko. Cha Mantuli. Yakulahla impela manje inkosi. Hayi. Ngabe kwenza lokho. Ngabe ivumela inhliziyo ukuba ikubuse ngalolu hlobo. Ingeke nje ngempela ngiwathatha amashidi. Cha Shezi. Uxole impela. Uxole Shezi ngoba impela ikhanda lami suke lahlangana nje. Lihlanganiswa yikho konke lokho. Kube belingahlangene njengoba linje, ngabe ngithuma uThoko nomthembu. Ukuthi akutshela ukuthi ungabe usayihlula. Ungaphatheki kahle. Hamba kahle.